Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Akuyena yini unaledi ephoqo abafana bengamazi ukuthuba. Lapho wena ugele ubhizi uyasho ngonaledi mina. Bathi unamanga we-catfish unaledi muhle kaba kuyena unaledi lo. Imagine uphoxeka. Mina ngokwami ngicabanga ukuthi bekuyi-prank bebembona ukuthuba. Kodwa bebemenza isilima bempranka. Hayi ukuthi ngempela bebengamboni. And then people in the comments are saying vele unaledi she was humbled. Naye ayishiwo leyo nto ukuthi mina ngunaledi umuntu fanele azayibonele nokuthi uthi wena unaledi. Lapho ugeli uze wacikeka ngoba uyabona phela ukuthi bayamqhuma nje. Yabazi-ke nawo ukuthi abafana bebehlangene angazi ukuthi ungahambela kude ngoba bavezane bakuqhume. Uyayazi leyo feeling yokudlula ebafaneni uwedwa. Naye-ke unaledi lapho selibele eshilo ngunaledi mina nkosi yami. Asike sishoneni khona-ke siyobona ukuthi bekwenzakalani kahle kahle kunaledi nale live yakhe la khona bemhamblishe khona. Nothi uyaqala kufika lana-ke make sure ukuthi ushiya usubscribe-ile kuze phela ungezuphuthelwe amavideo afana nalawo ashone khona ngingamosheli isikhathi sakho ngoba uyangazi angithandi ukungimoshela isikhathi sakho. Umuphi manje? I am naledi aphike ukuthi ngiphelelwa Ufuna ukuskema susa lo filter sikubona ukuthi wena ngempela hawu usala naledi aphike ukuthi kanjani Nefratala team wasitsheli la kade la iqonza into eyinzima into ezangempela hayi wemelo uyena ngempela yini Ukubukanti wena mfethu hayi man focus ukushaya ama Okay everyone, asike sibambe lapho okwamanje. Comment down below ukuthi wena ngempela uthi bebengamboni unaledi noma bebembona bebemenza isilima bebempranka. But mina ngokwami ngithi mina bebembona unaledi lapha bebezenzisa nje. Ngithandi nje ngonaledi mama. Sivala lana-ke i-video namhlanje sibuya unqi. I really hope you enjoyed the video namhlanje. If you enjoyed it, make sure ukuthi smash the like button, uphinde smash the subscribe button, and mina-ke will see you in the next video. Bye.